Nginibingelele-ke babukeli emakhaya, nginibingelela phasi kohlelo lwethu Umgwazela. Babukeli emakhaya-ke namhlanje-ke size la eNtuzuma, size kubaba osibhalelile wathi ucela ukuthi sifike sizomsiza mayelana nendoda ayethi umngani wakhe, kanti cha, indoda le ize ngenye indlela kuyena. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikeleni kubaba, ke siyomuzwa ukuthi ukhala ngani. Okay babukeli, before singene ohlelweni lwethu namhlanje, bengicela-ke ningakhohlwa babukeli ukusubscribe and nakho phela ukulike, ukuze-ke uhlelo lethu luzokhula lukwazi ukufinyelela kuzo zonke iy'ndawo zase-South Africa. Ngibongeke. Okay, kuthiwa eMaseqo Umfula uwona umuzi wokuqala esibhekene nawo la. Okay. Ya ngiyacabanga ukuthi khona. Qoqo. Qoqo. Bingelele-ke baba ngaphansi kohlelo lethu Umgwazela. Ninjani baba? Hayi saphila. Yes. Baba, hayi sesize safika-ke njengoba ubukade usibhalelile uthi ubucela sivele. Bengizocela-ke baba ukuthi ungasibekela nje udaba lakho. Mina nguZakhe wakagazu ngisebenzela khona la eThekwini. Ngicelile abafowethu ukuthi ake ngixhumane nabo, ngicele usizo labo bangonazi ukuthi baningi abantu sebesizakele yibona. Kunensizwa la eyafika la engangisebenzela khona bese ngijwayele nje ukuyazi kakhulu. Yagcina ingicela ukuthi ngiyilekelele nge-account yasebhenki. Kunamasenti ethi ifuna ukuwafaka eyayiwanikezwe wabo. Ngokubuzwa kwami ukuthi amasenti akanjani, yangichazela ukuthi leyo mali imali umfowabo adayise imoto. Yabe-ke le nsizwa-ke isiyifaka-ke le mali kwi-account. Uma-ke ifaka le mali kwi-account, lo mfowethu waseZimbabwe. Wasezimbabwe lo mfowethu, akuyena la eSouth Africa. Wasezimbabwe. Ngokukhulu-ke ukusho ukuthi ukunganaki, ngiyakusho ukuthi kwangaba nephutha ngokunganaki. Ngayitshela ukuthi nje kuzoba lula yonke into. Ngoba wafika okokuqala wayifaka le mali ayifakayo isamba sayo. Waphinda futhi wafaka esinye sesibili isamba. Waphinda wafaka. Ukuthi wafike wafaka eyokuqala imali, le yesibili esebuya kuwena esezoyifaka. Wafika wayifaka okokuqala, ngangena ngaphakathi ebhenki, ngayikhipha. Okay. Kwajampa isonto, waphinda futhi wafaka enye. Ngihamba naye njalo ebhenki, singena naye ngaphakathi ebhenki, ngifike ngiyikhiphe le mali. Nangempela futhi ifike iphume le mali. Okay, uma usumnika lapha yena enze njani? Ngokumnika kwakhe-ke wayenikeza leyo malana encane nje. Mangicabanga emalini yakhe engayikhipha ebhenki, angikhumbuli nokuthi ifikile ku-5,000 noma ku-6,000 imali anikeza yona. Isamba semali yakhe engasikhipha mina ebhenki. Manje ekugcineni sibe sesixoxisana-ke naye-ke sengithi-ke ngoba khona imali encane engangiyishiye kwi-account yami, kule account yami le engangiyisebenzisa. Uma sengithi ngibuyela ebhenki ngithi ngiyokhipha imali, ngithole ukuthi ibhenki i-account seliyifrizile. Bese ngimtshela ukuthi nali ibhenki elivala i-account yami, kwenzakalani na? Bese ethi nayi into ey'ncane lezi kuzolungisela uma sebeyifikizile, uzongilungisela yena. Bese ngithi nayi-ke uma ukuthi kunjalo-ke akunankinga ngoba angiyifuni into ezohamba kube sengathi kunobugebengu obenziwayo lapha phakathi. Athi yena hhayi angikhululeke, uyijwayele lezi zinto. Bese ngithi nayi akunankinga. Kuhambe ngilo ngimthinta indoda engathi akuhambi kahle, kanti i-account yami uzoyivula nini ifriziwe. Athi ayikhululeka ukuthi isikhathi anginaso, khona into engisayilungisayo. Hhayi, ngigcina nginganaki, ekugcineni ngigcine ngithatha isinqumo sokuthi awuthi-ke ngihambe ngebhenki. Uma ngingena ngaphakathi ebhenki, ake ngi-check-ele la ukuthi kwenzakalani nge-account yami. Hhayi bekuchazele le mali engaka eze yangena kangaka lapha yayiphumaphi. Ithi hhayi khona umfowethu wayecelile ukuthi ucela ngimfakele imali ezofaka ubhuti wakhe ngoba udayise imoto. Bese bethe ebhenki hhayi-ke kunefomu zokufuneka ligcwalise eliyi-proof yokuthi ngempela kwakuyimali yokuthi udayise imoto le, ukuze i-account yakho ivuleleleke iqhubeke isebenze.
ngimtshele lo mfowethu ukuthi ebhenki ekukhulunywa kanje kanje ethi hhayi angikhululeke uyalazi lelo forms. Hhayi-ke nginganaki-ke lo ngiyitshela ukuthi ngoba uthi le nto uyijwayele shuthi ngizozwa ngayo sengithethe hey asami madoda siyolungisa le nto. Hhayi egcine kuyinomphelo. Hhayi ngisho ngithi ngiyamfonela kwesinye isikhathi bengeke ngimfonele nje nange-video call ya WhatsApp ngifuna abone ukuthi imina. Hhayi egcine ukuthi hayi ubhizi uzobuye abuye kumina. Njalo uma ngimfonela esho njalo uzobuye abuye kumina. Kwesinye isikhathi ngithi mhlawumbe ngizama ukumhlola ngithi awu ndoda awungenzela noma i-wallet ka-150 noma u-200. Ngifuna ukubona ukuthi umiphi lo muntu. Hhayi ngibone kwakhona lokho akakwenza isidala. Uma kungamagame nje nanokuthi-ke ifoni engangisawhatsapha ngayo ngaleso sikhathi noma-ke yaba nenkinga agcina ifila futhi agcina ngangazi kodwa kwezokufika kuleli zinga ngoba ngabe konke ngiyanivezela ngibone indlela engangethi. Kodwa uma ukuthi umuntu okwaziyo naye ukukhuluma iqiniso uyosho ukuthi ngangeke ngimsendele ama-message. Hhayi-ke kuhambe kwahamba-ke ekugcineni hhayi mase ngithi ngiyamfonela-ke straight-ke manje agcina ngasalibambe ucingo vele ethi esende i-message ethi angizokufonela later, ngizobuya kuwena later, I'm busy. So ekugcineni ngabona ukuthi shuthi sengibalekele okwangempela ekugcineni-ke uma ngimfonela-ke ugcine-ke ifoni engasayibambi isidala. Engazi-ke noma namanje usa-WhatsApp ngoba bengeke ngimbone eposte ama-truck ngathi uthenga i-truck elisha. Umuntu nje ubona nendawo ahlala kuzona ukuthi yindawo ey'ngcinyangcinyana ngokubuka kwami ngendlela obenza ngayo ifonini. Okay, since njengoba ubuthe wena imali ebekupha yona mayiqeda ukukhipha le mali yakhe ilinganisela mhlawumbe imali enengakanani? Ayincane kakhulu imali anginikeza yona, angikhumbuli mhlawumbe eyokuqala wanginikeza akanoma 2.5. Esibili nganoma nginikeza akanoma 3,000 noma nakuyona. Kuyimalini lezi ey'fakwayo akunika u-2.5 ekuwa? Eyokuqala plus or minus eyi-47,000. 47,000 okuqala. Esibili ilapho ngazuthi wanginikeza u-2 point something lapho. 2 point something. Ukuthi nganganakile ngoba ngangivele nga-expect imali angitshela ukuthi ngisize umuntu ngoba ukuthi kuyaphuthuma. Okay. Esibili plus or minus 80,000. Wakupha malini? Nakhona kwabe imali la ko-2 something. Okay. Imali aneza yona. Lesithathu angisakhumbuli noma kwaba u-19 noma kwaba u-30,000 futhi nakhona. Okay. Kodwa sengahamba ngihambe-ke ngicele back mawukuthi basengavuma sekunesikhathi i-account ya-freeze. Ngithi abangiphindele i-statement esizoba ne-proof yokuthi lento engikhuluma ngayo into ekhona. Yeah. Wena njengoba-ke esekupha lezi mali lezi awusekho nomuzwa nje omncane onyakazayo ukuthi ayi engazi ukuthi la khona into engahambi kahle elibele efaka imali kuwena? Ngathatha ngokuthi ngoba uthe udayisa imoto kusho ukuthi mhlawumbe kuseyimali yemoto bayifaka ama-half ngoba kuyenzeka uthola ukuthi imoto mhlawumbe umuntu uyidayisa 100,000 noma 150,000 mhlawumbe unqena ukuyifaka eyisamba. So ngoba i-account yami wabuza ukuthi i-business account ngathi nayo akuyona i-business account, iyi-personal account. Ngokuthi ngangakaze ngiyinakeke lento leyo ukuthi mhlawumbe kuhambe kube ney'nkinga uma ukuthi kufakelwa abantu iy'mali. Ngikuthole lokho sengiyebhenki ebhenki sekwenziwa sengikhuluma nama-investigator. Ama-investigator a-check athi no le mali ebifakwa lo muntu akucaci ukuthi ibisuka. Akucaci kodwa umuntu ophethe ulwazi yena kuthanda kahambe ebhenki ayovula i-account yakhe yena uzofika bachaze ukuthi le mali bekuyeyani. Uma eqinisile ukuthi kwakuyimali yemoto kune-form zofuna kugcwalise elizoba ne-proof yokuthi ngempela kwakuyimali yokuthi lapha umfowabo akhona udayisa imoto yakhe. Futhi kahle lo muntu wayefaka imali engekho right kuwena. Manje sengiyabona ukuthi ayingekho right ngoba into eyenzakalayo la yini uma sengimfonela akasayibambi inamba mina. Manje ngiyamfonela akalibambi ubuyisela ama-message awabuyisayo. Ukuza khona njengoba uthi nahlangana la usebenzela khona, ukuza khona la usebenzela khona useza noma usewumuntu osegoli manje wanyamalala kade vela nasemafonini kwesinye isikhathi uthola ukuthi uposte use-airport uyagibela asho ukuthi eJozi kade ekhona futhi la eThekwini uthola ukuthi uhambile futhi uthola ukuthi kade ekhona la eThekwini ubone veze i-airport
ngokwesikhathi esiningi yabo. So kusho ukuthi umuntu o-in and out Ya singayibeka kanjani? u-up and down shoot whether Owalanga ngokuhlanga hayi akuyena la waseZimbabwe. waseZimbabwe. Mhlawumbe umuthi uyalandela ngobuyena nje umuntu omkanjani. Ya yena ungathi usomabhizinisana ngoba indlela obeha imoto enyaye ngimbona ifika ngazo emsebenzini, kodwa futhi bekungezakhe lezo moto, hayi ukuthi mhlawumbe kuyimoto esuke kungeyomuntu ngoba ngikhumbula wavelelwa ingozi ngayo imoto, hayi kugcineni kwavela ukuthi imoto yakhe. Wayehamba ngoMercedes nje lawo ma-Mercedes abaphakeme. Okay. Uma uyokhipha imali bekuphelezela. Ngenkathi ngokhipha imali yokuqala ngangihamba naye ngiyokhipha ebhenki, kwazoba okwesibili ngangihamba naye ngiyokhipha imali ebhenki futhi kwazoba-ke enye-ke imali yothola ukuthi-ke le ngathi impela leya 19 yayiphuma kalula le, yayitransferka le, yayiphuma kalula le. Kodwa nje la lezi imali ey'nkulu lezi bengingena naye ngaphakathi ebhenki, bengi-authorizele ebhenki uma kufuna kuphumele imali. Ungena yena afike abe ngakuphi? Okay, let's say manje Besifika singene ebhenki siye naye kwi-bulk teller la kungena khona somabhizinisi, la uyangena phakathi la. okay. Le ndawo le okuthola ukuthi imali uma ikhipha imali enkulu ungena phakathi la, naye ubengena ngaphakathi la. Hayi ukuthi mhlawumbe ubesala e-banking hall, cha, bekuthi uma ngingena la okukhoshwa khona imali enkulu angene ngaphakathi naye. Okay. Bengicela ukubuza-ke baba, ikhadi leli lemali belingakuba bithi uma ingena imali Behlalele kumina ikhadi, ngakathi ngiripoti ifoni, uma iripoti ifoni ngimtshele ukuthi mina hayi, athi yena usefonele lo muntu usethe imali useyifake, ngithi mina ya nayo imessage nayo sengiyayibona isingene imessage. wangafika nje baba nomuzwa omncane nje, umuzwa wobukhomba omncane. Hayi into yangishayo anginakanga kube mhlawumbe kwakuyimanje, mhlawumbe khona indlela engangenza ngayo, anginakanga ngoba kwakuwumuntu angimjwayele nje la ngisebenzela khona. Nganganaka kube yabo umuntu beqhamuka ethi udayise imoto, Yeah. kushuthi kwaba sekuthenini no, kushuthi lo muntu imali yakho ifaka amahafu afuneka ukuyifaka iy'samba. Yileyo nto yokuqala eyayiza ukuthi nginganaki mina, kodwa kube mhlawumbe into eyami engangayizwa ikhulunywa omunye umuntu eceleni kwakwenzeka into efana nale, mhlawumbe ngangizoba washi okokuqala, mhlawumbe okokuqala ngangizothi uma yifaka oqala wesibili bese no, hhayi ungayifaki ngoba mhlawumbe i-akhawunti yami izoba nenkinga, ngoba phela ekugcineni ibhenki ligcine likubuza uma ungenelwa imali enkulu ukuthi isukaphi le mali. Kuyakufuneka ulichazeleke ibhenki ukuthi hhayi imali esuka enkampanini noma cha udayisa into ethile, bese befuna i-proof yokuthi ngempela le nto yenzayo I-proof yokuthi ukuze kucace ukuthi imali yakho ayinayo yini i-fraud phakathi, njengoba i-South Africa ilwa nje nayo indaba yenkohlakalo. So akufanele ekugcineni ngigcine ngena entweni engaza futhi izomdalela inkinga kusasa. njengoba le isikudalele already. Isingidalela inkinga le, i-akhawunti yami ivaliwe. Ekugcineni mase ngithi ngiyamfonela lo mbhemu samthole emafonini, uma efonelwa kuba sengathi uyayibamba ifoni, kwesinye isikhathi angayibambi at all, ikhali zingene kwi-voicemail. Ebhenki waphunyuka kanjani Yena wena? Ngoba ngithi uthi wangena uyobuza ukuthi kwenzakalani e-akhawuntini yami. ebhenki bangiyala ngokuthi nje ngingaphinde, kushuthi bayabona ukuthi ngoba lo muntu umuntu wangaphandle okhulunywa ngayo le mali, kushuthi bathi ngingaphinde nginikeze omunye umuntu i-akhawunti yami noma ngishintsha ne-akhawunti nomuntu kodwa futhi ngcono uma kuwumuntu engimaziyo. Iphutha lami nje kwaba sekutheni lo muntu ngimjwayele ngamehlo, akanayo indawo engizothi nali ikhaya lakhe la ahlala khona lo muntu. So uma ngase sisuke manje sihambe siye khona ukuzofika simtshona, ngoba kuwabantu balaba ngaphandle, umuntu wangaphandle ungayitshela uhleli la, kusasa uthola usehlele kwenye indawo, kusasa usehleli kwenye indawo. Kodwa lo engathi unenkampanyana ngoba mangeyona yomfowabo yakhe, kodwa ngendlela engibuka ngayo izinto oyayey'phoste kwi-WhatsApp. Kodwa kade ngithi ngiyalandela kancane ku-WhatsApp manje, ngeke ngathi ngifuna ukubheka inamba yakhe ku-WhatsApp, angithola ngathi ayi-WhatsApp manje le namba. Ngoba ngithi ngifuna ukubona ukuthi azovela na amanye ezinye izinto ngoba evame uphoste izinto ey'ningi, yaphoste esey'ndaweni zobumnandi, yaphoste ama-truck lawa owathi wathengile. Cha, beyangitshela impela-ke ethi khona ama-truck afuna ukuwathenga. Okay, la usebenzela ngakhona mhlambe akekho mhlambe unolwazi ngaye noma mhlambe Ukhona omunye umfowethu wakwafika, hhayi noma une-tavern, wakwangibuza ukuthi ngamgcina nini, ngathi mina kade ngamgcina, ngathi naye wamgcina efonini, ngisho amfonela useke ngamtholi. Angani noma wamnikeza ifoni, le foni amnikeza yona ayisasebenzi.
mase ngithi nami lo muntu lo wahambe engilimazile lo muntu efrize i-account yami la mase ngithi akabuye akasafuni ukubuya kodwa wangitshela ukuthi ilula lento uzoyilungisa kalula wahamba nomphela. Ukushuthi kahle kahle vele umuntu ogangile. Manje sekuyangifikela kumina ukuthi kushuthi lento eshiwa abantu bangaphandle ukuthi bayakwazi ukuthi besiluthe thina bala eSouth Africa ngokuthi ashayise ngemali mayekade nje ngemali ebona shuthi thina suke singayisebenzisi. Thina sithe ukuthi mina eqhamuka umuntu ethi ucela usizo sikhulisa ukuthi mayecela usizo thina umuntu uyamsiza uma engakuqhamukelanga ngobugebengu yabo nje lo akaqhamukanga ngobugebengu kodwa kube ngabona ukuthi uza ngobugebengu at all ngeke ngize ngiphume. Kodwa-ke manje sengibona manje ukuthi no ukumzwela kwami khona okwangidalela inkinga njengoba manje nginenkinga ebhenki nje kwafrize i-account yami ngoba esebaleka nje nengasaqhamuki qhamuka manje ngiyamfonela ingcoza makayibambe usendela ama-message lawo I call you later I'm busy athi ubuye hayi ngizobuye ngikufonele yena uyalazi impela igama uma umfonela nje ngibiza igama lami usho kuqala ethi awubani alisho igama lami. Ebhenki bakutshela ukuthi ngeke uphinde. Bathi ebhenki ngeke ngiphinde ngiyivule i-account kuleli bhenki leli engafrizelwa lona i-account yami ngoba akucaci le mali yalo muntu ukuthi yaqhamuka futhi ngangitshelwa ama-investigator. Mina ngibonga ukuthi ibhenki ngendlela elenze ngayo likhombisile kumina ukuthi kushuthi ngaluthwa la ngokwengqondo ukuthi ngingaboni ukuthi ngifakwa enkingeni yena ufuna ukuwela ngami nangempela futhi wawela ngami ngoba le mali yakhe ngayikhipha yonke ayikho imali yakhe yasala ku-account yami akusalanga lutho. Bethi mingena uzukhiphe ngisho Khipha yonke nje bala ngimkhombisa ukuthi anginankinga mina ngimnikeze ukunganaki kwami okwangilimaza mhlawumbe kube ngangumuntu ongasebenzi mhlawumbe uyibambela amatoho mhlawumbe nami khona amaphesenti engangizowafuna ngithi ngoba ngisebenzisa i-account yami cela iphesenti elingaka cha yena wayenginika lokho kusuka enhliziyweni yakhe mayethi unginikeza 2.5 2.5 manje unginikeza 3,000 kodwa nje imali kule mali engayikhiphayo ngabe kukhulu kabi ayifikile ngisho 6,000 kule mali engangikhokhela yona. Wena mhlawumbe wamkhiphela imali la 100 and something ayingaphezulu kwa-100 ingaphezulu kwa-100 imali engimkhiphela yona. Okay mhlawumbe mangase sithi sizama manje ukufonela yena singamthola singake sizame sibone ukuthi ucingo lwakhe luzongena. igama lakhe igama lakhe lomdoba akazabe lithatha kukhulu unganani kodwa into elula ukuthi inamba yakhe iyangena kulolu ukutrace-eka kwakhe ngoba thina ukutrace inamba ukuthi i-location yenamba ikuphi simple. Okay, I'm in a meeting. Yeah, we are speaking to Kazu. Ayibhala. Mzela angicaba ukuthi ngirekodekile ukuthi usemeeting. Sithi usemeeting. Into ahlale isho-ke kumina njalo leyo ukuthi usemeeting hayi akhona ulater into ehlale ikhuluma njalo lento leyo. Ubuke wazama ukuya e-police station mhlambe uyovula i-case against yena. Angicabanga ngovula lento le ngoba ngavele ngathi mina ngoba sebethe FNB vele lokho bank bathe ngavele ukhohlwe ukuthi uphinde uvule i-account leli bank avele ngathi ngivele ngiyeke kanje kodwa ngithe mase ngibuka emafonini la hayibo kunabafuthi abasiza abantu kanti abaseyinkingeni kanje hawu ake ngibhalele kulolu hlelo ngibuza ukuthi ikhona into engangisiza ngayo kulombhemo njengoba wahambe ethi uzovula i-account yabo angayivula ucabange kangakanani ukuthi mina ungishiye ngaphansi wayiphi inkinga la engihleli khona yena walapha khona ngoba kusho ukuthi yena wayefuna i-bridge lokuwela into lokulungisa into zakhe walenza ngami nangempela futhi waphumelela ngoba leyo mali yakhe ayikhipha yonke ayikho yasala ebhenki yaphuma yonke imali yakhe yasala mina-ke ngingenalo ngisho isenteke akuyona-ke inkinga leyo ngoba vele nganga-expectedi ukuthi kodwa into esingiphatha kabi
ukuthi wathi kimi uzobuya ayivule i-account yakho. So ke manje engingazi ukuthi shoot yena wayazi ukuthi into ayenzayo uyenza ngayiphi indlela noma usebenzisa isebenzisa yiphi system yokuthi aphumelele ey'fisweni zakhe zento ayivele iqondile ukuthi athole le mali le yakhe ngoba wagcina eyitholile imali yakhe. Awuzange uyivule icase? Cha, angiyivulanga icase. Nakho nje manje angithi nje masimfonela manje uvele esho lento ayishoyo athi kwesinye isikhathi uthi busy inhlahle engayisendanga ngemessage. Okay. Into ekumele siyenze kusho ukuthi kumele sinixhumanise wena naye nifike nibonane face to face. Nalokho futhi akuyona inkinga singaxhumana naye ukuthi achaze ukuthi ngoba wathi uzovula i-account lokhu i-account yami uzoyivula Njengoba esebaleka. ngoba esebaleka yini emva kwesikhathi esingakanani ngoba nakhona mangase manje kube khona imibuzo ebuzwa ukuthi usayikhumbula le nto uthi yenzeka kumuphi unyaka mayenzeka kulonyaka waphendula wathini mangichazela ukuthi mina sengisuka ebhenki ama-investigator athi enza u1 no2 no3 wakwenza lokho wena noma wathi noma mina mhlawumbe kuthiwa ngiyaboshwa awunendaba ngoba vele nama ungazi nama ngikwazi kini uzosala ngiyibonela noma wasebenzisa lo sizo uzosala ngiyibonela ngoba wena usuyitholile wena into obuyifuna uzosala ngiyibonela mina Futhi kube waboshwa. ngabe namanje ngiyadonsa futhi ngidonsa ngento azikho ithupha zaloya muntu wayezofunwa ngazo la eSouth Africa ukuthi nangu nje lo muntu ngabe kuyimanje kushuthi ngidonsa isigwebo sokuthi nje phoze kuphela isigwebo sami ngiyiphumele kuphele kanjalo. Futhi kahle kahle kuyacaca ukuthi Mhlawumbe ngingedwa mhlawumbe khona nomunye mhlawumbe amenza lento mhlawumbe ngizothi mina mhlawumbe baningi okwesinye isikhathi baningi okwesinye isikhathi ngingazi-ke kodwa nje sekuyangicacela ukuthi kushuthi ngoba eseze wamuva nje wamumvela la ngoba ngathi usegoli manje kushuthi baningi mhlawumbe abantu abenzile la sebashayile la eKZN yawo eThekwini la mhlawumbe baningi abantu osebashayile ingakho esefuduka nje esefudukela eJoburg. njengoba kwafika nomuntu futhi kuwena ezombuza yena. Kwafika nomunye umuntu ezongibuza ukuthi ngamgcina nini lo muntu ohamba ngemoto kanje meyikade lo muntu ngamgcina wathi naye lo muntu wanginikeza ifoni kanje ngani noma wayeyithatha imali yakhe yabo kwathola ukuthi nje mina ngivele ngasafune kuzwa lutho manje ngazi ngathi mina lo muntu lo ungishayile impela kusho ukuthi ngengqondo hamba ngiyisebenzisanga ngibe weak kakhulu kodwa lento ukucasuka ubone emva kwesikhathi ukuthi iwazi ngibamba umuntu ngaleko ukukhomba ngesibhamu axoxe nje kamnandi nawe kamnandi uvume khona inkunzi enjalo phela obanje nje kamnandi wethi mayibuza umuntu awona ndoda wangaze faka imali engaka awusamrobhi nokumrobha akongenani ukuthi hayi ndoda u10% wami noma 5% uthi ke mawukuthi awukwenzi lokho chaza ukuthi le mali iphuma pha kuwe kwekhiphi ngoba phela wayeke ngimangalele ndawo ukuthi iphuma phi le mali so ke ukunganakwa kamnandi wakhuluma ulimo olumnandi. Phela lapho khuluma bashaya khona enye intshetsana abayibiza ngokuthi umlomo omnandi. And futhi basebenzisa nanethonya yabo nje mabekhuluma kuwena phapha malethu ukuthi ayibuki umuntu uyangilimaza. And futhi vele inyanga zangale kulamazwe angaphandle zinemithe eyingozi kabi ungasayina nje igidi zeyimali usayine uyisayinele ungadaki uphila nje usayine ekugcineni emva kwenyanga uthi yaphaphama isihambe yonke imali bethi bayabuza abantu ngempela uyisayinele wena uthumelanga muntu bayakwazi ukukulutha nje mabekhuluma nawe bekuluthe so anginakanga mina ngoba wabe umuntu ocela usizo hayi nami ngakwenza kalula uma ethi umuntu ucela ukutransfer imali ku-account yakho awubi nayo inkinga uthi hey hayi nayo i-account yasebhenki ethina i-transfer ngempela ingene uyibone nayo le mali ikhona ayibethi ngicela ungikhiphele uyikhiphe umnikeze umuntu imali kuyabe kugcineni usuthola i-account yakhe yafreeze mawusuthi yamlandela hayi buka le mali ibisukaphi nangu sekufreeze i-account yami kanje umuntu usedla phansi ekugcineni athi hayi ngizoyilungisa lento agcina kuphele kanjalo. Kahle kahle ngithi uyabona ukuthi abantu mabethi labantu abokufika abezile kahle la izweni lethu. Abanye bebefike benamabhizinisi a-right kunganakiwe ekugcineni beyabantu abemukelekile size sibadabukele mabeshawa abantu yonke lonto le ekugcineni ungakhuluma into bengakaqondani nawe ukuthi nimenzani umuntu kanje yabo nje manje ngoba sengibonile nje mina cha hayi mancane kakhulu amathuba ukuthi umuntu angaphandle sengakhona usize engalwenza ngoba ekugcineni yabo mina ngiphunyuke emlomeni wengwe yokuboshwa engazi noma ngisengaboshwa kodwa nje ngiphunyuke
emlomweni wengwenya wokuboshwa ngoba lethi thinta ibhenke nemali ekubeni le mali akwaziwa noma wathatha imali yomuntu yatransfer ngendlela yami yatransfer ku-account yami mina ngahamba ngayoyikhipha ngaphakathi ngisebenzisa i-ID yami futhi yala eSouth Africa and ne-proof ikhona yokuthi uyabonakala yabonakala uzoyikhipha ngizoyikhipha ifakwa kuplastic imanage authorizer yenza yonke into ngiyithatha imali plastic ngiphuma ebhenki yabo nje lelinye ibhenki saphuma wayithatha wangena emshinini wayideposita ku-account yakhe uzobona lo muntu lona ukuthi yena uclever unayo i-account yaleli bhenki kodwa akafunanga yena yakhe imali le mali yafakwa kumina ifakwe ku-account yakhe mina kufuneka ize kuyena i-clean uthi kwenzakalani i-account yami akahlangene yena yabona njena ngisho ngathi uthini yakhe i-account i-clean ngoba imali eza kuyena ayitransferanga lapha engaziwa ukuthi isuka kuphi khona i-transfer kule account yami ayikhipha mina amnikeza yangena mina yena esenikezwa ngezandla kanje ayiphumanga emshini lapho kube ngathi lesi i-account ngingene ngaphakathi ngiyi-transfer mhlawumbe ngabe kulula kakhulu utraceka kwakhe ngabe kulula kakhulu i-account yakho nayo mina ngayikhiphi ucash yeah ngamnikeza esandleni wayithatha yena wayifaka emshini nalapho esenza kanjalo ayisekho into ethi nje inkungu uthi hayibo lo ngoba unayo i-account phela manje maselithi igama ngijwayele umngane ugcina uthi umngane umuntu kade awuboni umuntu yakulimaza ikho umngane engamfundi kuzobe manje into ethi mngane angiyifuni eduze kwami ngoba kugcineni uyena umuntu okulimaza kakhulu lo itshela ukuthi sekukhona ifayili yakhe acishe yazi nokuhlala kwakhe uyakwazi nokutshala ukubona uyakwazi kanti yena okushaya kakhulu lo muntu ukuthi hayi sengimfundile ubani uthi uhlobo lolu ngayenza into yokuthi ngaye noma kuyena so ke ingakho-ke ngibhalela abafowethu ukuthi cha abafowethu uma ukuthi khona indlela ukuthi ngingaxhumana nalo mbheko naye kuzofuna khona umzimba kufuna abuthole ekugcineni ukuthi uyayibala neminyaka ethe kumina ukube ngaboshwa bekokwenzekani ngelinye ilanga ayoqhamuka ukuthi lo muntu lapha nje ingenxa yakhe noma ukuthi umuntu wase-South Africa uyisale ey'bonela ney'thupha zakhe ngoba phela bona iy'thupha zakhe ayiveli e-South Africa okusho ukuthi kahle kahle wena masingase siyibeke kahle kusho ukuthi kahle kahle usungcolile okungenzeka impela ukuthi ngingcolile ngoba phela wazi ibhenki selithi ngiyakuphinde uyivule i-account shuthi lelo gama lelo shuthi egameni lakho uphansi kwegama elithile ungaphansi kwegama le-fraud yilento-ke ngiyifuna kuyena ukuthi susa leli gama lami kuleya nto leyana kwakhona lokhu uyabona ukuthi kanti lento awuyenza shuthi yingoba wena wawazi ukuthi ekugcineni ngizosala ngaphansi kwasiphi isimo ngizamile mina ukukusondeza eduze kwami ngizama ukusondeza ngokuthi umuntu angase ijwayelene naye ngitshela ukuthi mhlawumbe uzolibona iphutha la ukuthi yazi ngaze ngamfaka umuntu enkingeni wavele umuntu wa-run away so-ke yikho-ke ngibhalele abakwamgwazela ukuthi hhayi ake ngizwe ukuthi ngeke ngikwazi ukungisiza mayelana nale nsizwa lena ngoba cha ngiyabona ukuthi hhayi igudi impela namanje ngoba siyifonela nje sikale sayifonela yangalibamba ucingo ase ngithi asiyiphinde ngoba ithi nje ikwi-meeting uhlale esho njalo uhlale ephuthuma njalo ethi kwi-meeting ngisho ungafona ngo-12 ebusuku uthi ukwi-meeting shuthi kahle kahle uyakubalekela shuthi uyangibalekela angithi ekubuyele kumuntu uma ethi kwi-meeting ngoba uyazi uzophuma nini okay hayi baba hayi siyaluzwa udaba lakho bengicela ukuthi usiphe isikhashana sike sithi landelela kancane ukuze sithole ukuthi kahle kahle ikuphi la ekhona khona ukuze nawe sikwazi ukukuthatha sikise khona niyofacana niyobonana face to face hayi azoyiphendulela kahle akunankinga impela ngoba ima befuna iproof nje uma ukuthi lapha ebhenki bengavuma ngizocela ukuthi ake ningiprintelane statement se-account engangikade nginayo la isinesikhathi yavalwa anomphelelo 4 years angazi noma 5 years ano-5 or 3 kulapho khona sekunesikashana khona impela kodwa manje le ndoda le mawubuka indlela eyabaleka ngayo sekukhombisa ukuthi yena uchaza ukuthi ukuxhumana lutho uma ngithi ngiyamfonela hayi zobuya kwena avele asenda ama-message yonke le minyaka ngoba mhlawumbe uzocacisa ukuthi yini ibiyenza yonke le minyaka ungizibe yonke le ungi-avoid ukuthi sixhumane mina nawe mhlawumbe khona azo zokutshela namanje njalo nihlala kwi-meeting njengoba kabuya uphoste uma-airport uhamba usey'ndaweni odla kuzona lezi zinto la kuma-restaurant usuke usekwi-meeting nakhona lapho noma ubufuna mina ngibone ukuthi
buka ukuthi inyoni yakuwenza kanjani ungaphesheya manje wena sele ngapha mina ngedwa manje inkinga. Kushuthi okuzosiza ukuthi simbambe simthathe simyise closest FNB ekhona lapho around. Nakhona futhi ngicabanga ukuthi iyona into ebalulekile leyo Ngoba wena ufuna ukuthi kuclearishwe igama lakho. igama lami mina ngifuna clean ngoba ngizame ngayo yonke indlela ukuthi mina ngithi akasondele eduze kwami. Ngizame indlela ukuthi akangilungisele lento. Manje kusho ukuthi yena ubona ukuthi vele ngizokwenza noba ngimazi ahlala khona uhambe eqashe akanayo indawo ongathi ngizomthola la lo muntu. Siyazwa baba. Kushuthi-ke usuzozwa ngathi-ke sesikufonela ukuthi hhayi-ke awusondele-ke nayi le ndoda sesitholile la ikhona khona. Hhayi ngiyathokoza nje bafowethu, ubonga mina mfowethu, ngiyabonga mfowethu. Hhayi siyabonga. Bafowethu angidlulisa ukubonga kuseyena uZakha wakagazi lo okhulumayo, ngidlulisa ukubonga kubafowethu bakwaMgwazeli ngokubhala besheshe besukume babhalele ngodaba lomuntu owangiqolayo wahamba namanje akatholakali, kodwa bathe nabo bazozama okusemandleni ukuthi atholakale ngoba into okuliwa nawo kahle kahle nayo la i-fraud, ngoba ngendlela enza ngayo kuyakhombisa ukuthi vele umuntu onobugebengu lo ngendlela enza ngayo. Ngiyabonga abafowethu ngoba bathe bazozama ngakho konke kusemandleni ukuthi bangitholele yena noma kunzima, kodwa bathe bazozama ngoba ayicha sebebasizile abantu abaningi, sengibonile mina. Yabo nje oyaye baqeda amandla abafowethu, kuyekeni ukuqeda abantu abasebenzela abantu abafowethu kakhulu kabi. Nami ngoba ngize ngibhala nje lo muntu abamfuna asimazi ukuthi ukuphi, kodwa bayathembisa ukuthi uma inkosi ivumile, uNkulunkulu ebathandile, kuzokwenzeka into efanayo, babuye naye lapha khona ukuze sikwazi ukuthi siyilungise lento esifuna ukuyilungisa ngalo muntu lo waseZimbabwe lo muntu lo owangiqolayo. So-ke sizozama ukuthi sizame indlela sixhumane naye mayethu yatholakala bese chaza ukuthi lento ayenziwa yenziswa yini ngendlela abenza ngayo. La eSouth Africa-ke abafowethu bayazi ukuthi siyilento esiyiyona, sinozwela kakhulu, kanti usungena enkingeni ungaboni noma futhi usungena la uzoboshwa khona ngenxa yabo. Ngiyabonga abafowethu bakaMgwazeli ngokusheshe nisukume. Ngathi lolu daba singaliphatha luze lofika emaphethelweni bafowethu. Ngiyabonga bafowethu.